Mantshingelane of course. We are the Mantshingelane of course. We are Mantshingelane of course. We are the Mantshingelane of course. We are Mantshi. We are Mantshi. We are Mantshi. We are the Mantshingelane of course. We are Mantshi. We are Mantshi. We are Mantshi. We are the Mantshingelane of course. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele. Yebo wemzala. Hey mzala. Hey mzala. Unjani mzala? Hey mzala ngeke. Ngeke mzala sengihamba uba ngelide lapha. Ngihambe kubuhlungu inyawo manje. Angitholi lapho kwakho ngilana nje manje ngifuna lapho kwakho angitholi mzala ngoba ungibona lokhu ngingafiki. Oh, umana wemzala wena ukuphi nendawo njengamanje? Ngila enkukhwini mzala. Ah, lungela ke mzala awuthi ukubheka bheka lapho ubone ukuthi ubona umkhukhu onjani lapho khona ngizokuyalela kahle. Oh mzala lana ngibona umkhulu umkhukhu omkhulu umkhukhu nje omkhulu oyikhala blocking. Oh, awumeke mzala ngikuchazele. Uyabona ke mzala. Uzohamba straight ke mzala lapho uma usuka lapho uhambe straight ungajiki indawo mzala. Uzothi uma ufika kuleli khona leli mzala bese uthatha le ndlela le ekhuphuka ngala mzala. He uzobe usudlula nje imikhukhu emibili hayi ubona i-RDP house nje mzala bese ungena phakathi. Hawu, mzala. Hawu, gazi lami. Hawu, wena Ngafuna ngaze ngathole. Ngempela mzala. sowufikile. Sengifikile phela. Hey. Ngithole lo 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 lo. Phela ngize ngithola nje ngilayelwa ngilo ngilo nondi lo lesifebe hayi man lo ntombazane wangapha ngezansi. Uyambona lo hlala ngakulo mkhukhu omude lo. Oh, ngiyambona mzala lo. Ya mzala, hey. Ulungele mzala awuthathe isitulo la usibeke ahlale phansi. Hey. Umuntu ukhathele mzala, hey. Hey, Ke ngithole namahewu ngiphuze mzala. Umuntu ukhathele nenyawo eziyafutha zivuvuke ngathi uthokozani langa lo ucula umaskandi. Lalela ke mzala. Akho mahewu la. Hawu mzala. Kanti lana niphisi yini? Womzala. Phela iselokishini lana mzala. Indaba zamahewu nje into esingazenzi la. Hawu mzala kuyafana musa. Buka la nezitolo ziyawadayisa amahewu. Nawe nje ungaphisa khona la endlini. Emzala enze itiye man. Hawu ngeke gazi lami hawu kushisa kangaka hawu ngeke mzala. Phela umuntu angaquleka vele afele endlini. Mzala ngazi-ke ngoba lokho okufunayo mzali lokho kungekho. Into eyikhona la ilezi zokwenza itiye. Hawu ngeke hawu ngeke hawu ngeke gazi lami hawu hawu ngeke. Itiye kushisa. Ngile mzala ngibeke lesi sikhwama. Hawu hawu sibeke ubeke nenduku yami lapha ubhonya phansi mzala. Ngizokubekela mzala. Hawu singadlala amaphara phela. Singaphethe induku. Hawu ndodakazi qeda phela itiye lakho. Sizokwazi ukuthi siqhubeke siye emsebenzini. Hayi, sengiyaqeda. Ngiyaqeda manje. Ya okunye bengicabanga ukuthi ngishiye yami imoto namuhla. Sihambe ngale yakho. Hayi, khululeka sizophuma manje. Ya uyazi lo mfana lo Gundwana ngikhulume naye izolo ngimkhuza ngoba lento yakhe yokufika late ngathi angeke ngisakwazi ukuyimela manje. Hayi phela wafika late manje ngizomkhahlela. Hayi asithembe ukuthi uzoshintsha kungaze kufike endukwini. Kuzamsiza phela lokho. Isidlala phakathi. Hey. Yabona ke mzala. Kuzomele ngithi ukuphuthuma ke mzala lapha emsebenzini. Phela laphayana mzala uyabona untombazane lo kamphathi. Ashaye esinye isicathulo mzala ungikhumbuza lo mama lo wamafilimu lona u Ubovu lokhu ngathi ukhanya imbawu. Ubani kabi lokhu mzala? Oh, usisi Rick Rick. Usinjalo bloke. Hawu mzala wami mina ngeke phinde mzala. Ngeke nje mina ngishaywe umfazi. Hawu ngeke phinde. Ngifunga umkhulu wami mathanga etshitshi uyadela ngoba bonke bayakubona kodwa bambalwa abakuthintayo. Hawu ngeke impela mzala mina ngeke umfazi. Uyabona lo mzala kuyasho ukuqhamuka emaplazini lo mzala. Uyabona mzala la iselokishini la mzala. Kunabantu besifazane mzala bashaya izicathulo abangakuthwesa iphenti ekhanda bheka naso. Ye mzala phela mina ngelusa mzala. Ngelusa mina le kwamlungu. Umuntu ongalawulwa umfazi usigwebo sentambo hayi mina. Uyabona ke mzala ngeke ungitshele ngosigwebo mina. Uyabona phela usigwebo udlisiwe mzala. Usigwebo umbona eseza lapho ukuthi uhamba nesigaxa esingaka sedliso esingangamasende lawa kadlubheka lo mfana lo owayecula umaskandi osesizingela onogwaja manje. Hawu mina mzala ngisasho nje namanje ngisamile. Ngeke impela mzawami. Hayi kulungile mzala angikuyeke mina ngihambe ngemsebenzini. Lalela ke mzala. Uzokwenza ke okwenzayo la endlini. Udle mzala wenze konke toilet landa lapha. Uyabona mzala. Uzothi mangifika lapha emsebenzini umlungu wami makuthi khona umuntu amfunayo. Hayi ngiyabuya ngizokulanda mzala. Uyezwa? Ya umtshele mzala ngiyawazi umsebenzi mina ngazi wonke umsebenzi. Ngisho ukuluza ngelusa ngazi wonke umsebenzi okhona. Kulungile mzala. Ngizobuya ngikulande. Uhambe kahle mzala umtshele umlungu. Kulungile. Gundwane, ungaziqhaqhazela nje ofisi lami, kwenzakala? Phela ngithi umphathi wami uthe wena izolo. Namhlanje uzokunikeza isibhamu nozankosi ukuze igebengu ngizayibopha phela. Asilungise lapho. Izolo ngithe ngizokunika i-donkey peer nezankosi. Hawu. Kodwa mphathi wami uyabona nje na ukuthi i-donkey peer nozankosi into engahambisani nhlobo leyo. Uzankosi uhambisana nesibhamu. Uyabona uma usuqhamuka usuthi freeze. Bese usho ngesingisi mphathi wami ukuthi you are under arrest. Uyabona ke lapho ngoba sengumfaka ozankosi lapho ngifaka isicathulo. Hamba uye ngale ku-ofisi likandodakazi uHedla. Uthi akunike i-donkey peer nezankosi. Uyangizwa? Mama mphathi wami, umtshelile untombi wakho lo ukuthi phela angangishayi. Phela umngane wezolo umshane enkulu impama namanje idla samsaxega nje. Ngimtshelile ukuthi le khanda lakho leli uma lisaxega akushaye ngeqiniqini. Hawu ke shuthi umuntu phela uyoguga engenamazinyo ke phela. Lokhu kushaya njalo. Hamba uye ngale uthathe izinto zokusebenza usebenze. Kulungile. Oh, Gwinwell, uwe lo muntu. Lalela-ke, ngikolota for yimpama. Noma ngabe yini eyenzekile ibe yiphutha. Phela wena usazi ngimshaya ngenkampani enkulu kabi yedlule eyatholwa ukhwalithi lakhe eshawa uswele izinto. Eyi ngiyadlala wena. Ngithatha nayi yonke impilo yakho. Nozankosi, mangabe igebengu ifike uyibophe. Nkosazana, kodwa phela bafuna ubophe igebengu nje kufanele uthole isibhamu. Ubone khona lokho. Ah, nkosazana phela ngibone amafilimi amaningi nkosazana. Yabona abantu usebenzisa freeze. Athi we are under arrest. Uyabona? Hawu manje nkosazana, hoyi madoda. Eyi wena, kusisemafilimini la. La siyasebenza. Yenza lento ekutshela yona. Sewufunela umuntu ozosebenza nathi ngoba Ah, nkosazane bakithi. Uyazi lapha endlini kunomzala wami nje oyibulela emakhaya naye uyifunela okuwumsebenzi. Kanti babona basebenza ndawonye. Hayi, sisibhaqa strong kabi. Hake, ngilande sizominterview asinobaba. Oh, nkosazane. Manje nkosazane ngingayisebenzisa mhlawumbe imoto yomsebenzi. Ya, hamba ngayo. Kodwa ukhumbule akuyona imoto yokucheck ifebe le. Uyezwa nje? Hayi, uyabona nkosazane. Ngithini? Uthe akusiyona imoto yokucheck ifebe. Uyezwa nje? Uzwe kahle impela. Hamba. Okay, ngiyabonga. This is a dangerous group, that groups that we're dealing with. Mantshingelane of course. We are the Mantshingelane of course. We are Mantshingelane of course. We are the Mantshingelane of Hey mzala wenzani manje wenzani manje uthusa kanjena uyenzelani leyo nto? Mzala. Mzala uyithatha iphi chicken? Ikhishini lani manje? Mzala ngikhulumanga ngekhishi mina mzala. Ngibuza ukuthi ichicken inyama yenkukhu mzala uyithathe. Oh. Hayi, phela ungakhulumi kakhulu nawe, ungakhulumi kakhulu. Ngisebenzisa unoxhaka wakho lo ucipha amagundwane. Mzala ngabamba iqhude lela kamakhelwane. Mzala kodwa mzala, kodwa mzala uyabona ukuthi uzongifaka enkingeni. Mzala usubulala izinkukhu zabantu. Yemzala ngeke phela mina ngilokhu ngidla amazambane lana inyama ngiyibona ngaphandle. Hawu. Uyabona mzala. Ngiyomtshela umakhe mina. Kanjani manje mzala? Mzala phela mina nomakhe siyathembana. Hayi mzala lalela lalela mzala. Ngizokunikeza ngizokunikeza umhlubulo onomlenze. Mina ngithatha umhlubulo ongenamlenze. Deal. Hayi uyabona ke nje mzala akho deal lapho. Ayikho nhlobo. Ufunani kanti mzala wena? Mzala uyabona mina ngifuna umhlubulo nomlenze bese unginikeza ke intamo nekhaya. Hayi ngeke mzala ngeke. Phela wena songifuna ihashi nezihlalo zalo kuphelele. Uyangazi futhi ukuthi ikhanda ngilithanda kangakanani. Khona mangithola ubuchopho bakhona kusuke sekuphelelisiwe. Lungileke mzala ake ngifonele umakhe ngimtshele ukuthi aze. Oh hayi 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 igazi lami khululeka mzala hayi. Anginankinga nayo intamo nekhanda ngakuthatha mzala. Hayi wabona ke mzala ngiyabonga mzala. Lalela ke wegazi lami. Ngenzeka uthole umsebenzi lana. Phela abelungu bami eh, bafuna umuntu engizosebenza naye. Oh, ngiyoba ngumatshingelane le. Impela, umatshingelane. Yabo ke mzala. Hawu, nawo. Mina ukugada vele ngiyakwazi. Uyangazi nawe mzala. Ngayilusa mina ngadla amasi futhi. Labafana abagculela elokishini bonke laba. Ngeke balunge la kimi ngabachitha mina ngequpha. Ngabashaya ngibaqede. Mzala uyeke indaba yamasi. Qeda nenkukhu yamakhelwane oyintshontshile mzala sabe. Hayi. Ngiyaqeda manje mzala. Awu phela mzala. Awu uthi phela lapho. Hawu ngeke mzala, hawu. Ngeke. Amashezi akho asewodrobheni. Uzowathola khona. Hayi. Akulungile ke mzala asami uzoqedela emotweni mzala. Emotweni ufika ngemoto kanti mzala. Oh, imoto kubani mina sabe mzala. Hawu, hawu ngihambe lo mzala. Sengiyoqedela emotweni. Hawu. Awumzala madoda. Sewuhamba ngemoto mzala. Hey, shintsha ithothobala. Zonke ithothobala ishintshile. Awume mzala, lesithothobala okhuluma ngaso bani mina? Hayi phela gazi lami hawu. Isibonelo lesi. Ngizakubeka isandla mzala. Hayi asambe mzala asambe. Eh, mphathi wami um uke la ethi angifike nomzala wami lo um osuka le emakhaya akathi uzoyizamela naye inhlanhla njengoba efuna umsebenzi njengoba nami ngifuna umuntu engizosebenza naye. Hayi kulungile ungamshiya. Eh wena ubusuqhubeka ngomunye umsebenzi. Kuzokhala i-alarm ngale kwaSibiya. Lona ekhanda elikhulu obomvu ohlala eduze nakamasipala lapha. Ufuna ukuthi ugijime uye ngakhona ubuke lapho ukuthi laba ekade ngibathumile benze zona la. Hayi angiphuthume khona. Kodwa mphathi wami inkinga ekhona laphaya. Ayithi manje uSibiya nje ube nekhanda elikhulu. Njalo uma icocima lapho makala ngivela emsense bese yakhala. Hamba uyobheka. Oh, hayi, ngimanje. Eh ndoda konje wena ubani? Hayi mnumzane. Mina ngumbheka phansi Madlala. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngibuya le eSkitana. Lengawandla ngamandla lo unamahasha. Ubaba kaZanele. Okay, asimazi uZanele la kodwa ke siyakwemukela. Umzala wakho uthe ufuna umsebenzi. Kunjalo impela mnumzane. Futhi ke mina wena mnumzane ngiyindoda ekhuthele. Ngikhuthele nje ngiyawenza wonke umsebenzi angiwukhethi. Kanti ke ngiyasebenza futhi kuze kube yisebusuku uma ngabe kudingeka. Ufundile? Ngifundile impela mnumzane. Ufundile? Ngafunda ukuthi uJesu wazalelwa eBethlehem laseJudiya emkhombeni wenkomo. Ufundephi? Ngafunda le eSwelihle mnumzane. Ngifundiswa uMgunda. Ugcine kobani esikoleni? Hhayi usho ukuthi wena mnumzane ngagcina kwaSaphi. Kusho ukuthi kwase kufuna ukuthi ngiyolusa inkomo za-Edward. Heyi mnumzane, ubeholela loya mlungu. Bengiholela imali aphinde angidikele nesaka lempuphu. Hayi, asazani no-Edward thina la. Eh uzodlula la uye ngale kuleli ugumbi leli office leli ngapha elendodakazi yakho. Uzokuhlaba ngemibuzo embalwa. Uma upasile ke usuyawuthola umsebenzi. Hawu mnumzane, ubusungibuzile nje. Kanti sengilokhu ngiyaphendulwa nje ngathi iqanda eliphekela umongameli. Bese ngiphendulile nje umbuzo kuwe mnumzane. Angithi kunezigaba ezithize ofanele udlule kuzo. Uma uzipasile bese uyawuthola umsebenzi. Noma sawufunda umsebenzi? Hhayi, bengingasho njalo wena nsimbi endala. Umthetho wami nje hayi umuntu vele ongajahile nginosuku lonke nje la. Ningangibuza nje, nginosuku lonke kuyoze kube sebusuku. Hamba uyokuleli ofisi elilandelayo. Hayi, ngiyabonga mnumzane. Eh, sawubona nkosazana. Mina igama lami umbheka phansi kodwa le ngakithi emakhaya abangaziyo bebengibiza ngombheka phansi onjengomgodi wesambane. Sona esimba umgodi singawulali kulale bona ujakalala. Kahle kahle ukuyibongelela. Ansi la baculi bomaskandi ingoma zomdala. Hayi, uxolo nkosazana. Umzala kaGunda. Eh, ngumzala wakhe impela. Okay. Ngizokubuza imibuzo nyana imbalwa ngaphambi kokuqala. Uzoqala ukusebenza uma ngabe uphasile sezwana. Hayi, ngikuzwa kahle nkosazana. Unayo experience? I-expect yani manje nkosazana? Ngisho ukuthi uke wasebenza phambilini. Oh, hayi ukusebenza. Ngike ngasebenza impela wena nkosazana ey'ndaweni ezimbalwa. Bengisebenza eplazini kodwa nje hayi ngundoda ewaziyo impela umsebenzi. Ngasebenza nasi. Futhi mina bengilusa iy'nkomo zomlungu le nezimvu. Manje lokhu kuzokwenza ukuthi ukhona ukugada abantu. Hawu yebo nkosazana. Khumbula phela nabafundi bakaJesu. Babesebenza ukudweba iy'nhlanzi kodwa babengabadweba nabantu. Hayi phela sidobi la, siyasebenza la. Hhayi wena nkosazana bese ngibekisa nje ukudweba abantu nokusebenza ngabantu yinto efanayo nje. Ayibongwe inkosi. Okay. Asiyobuka i-uniform ezokulingana. Hawu, sengiwutholile umsebenzi. Ya, ngitholile. Hawu, kwathi angigiye. Kwagiye umbheka phansi onjengesambane sona esimba umgodi singawulali kodwa kulale bona ujakala. Kwagiye umakaphi ajabule. Hawu, hawu madoda yazi umzalana. Hawu, hayi. Uyabona-ke mphathi wami, ngikutshelile ngiyishilo le nto. Uyabona lo mfazi akasibiya lokho kubi lokho ungathi makhazi lokho kungenamali. Ikona okukhalisa i-alarm ngephutha. Anti kungakho kumele siyobheka phela lokho kungumsebenzi wethu. Oh hayi, khona uqinisile-ke ngibhekile mphathi wami. Lalela Gundwane. Ya mphathi. Ngifuna ukuthi ube ngumphathi lapho amanye ama-security bathathe kuwo umbiko. Ema-ke mphathi wami, ngiye ngasho ukuphathwa wumkhuhlane kulezi iy'nhlukwana, angizwanga kahle mhlawumbe le. Ngithi mina kumele ube ngumphathi wama-security. Ubampimpe laba abangenzi kahle ubuye uzobampimpa uzongitshela lapho ukuthi benzani. Hawu, uyabona ke lo mphathi wami awukhululeka. Yabona manje ukuthi gi. Awasho kunjani ungasaqala ukuthi awusuka. Lalela Gunda, sondela. Mphathi wami. Le nto le ufuna ihlale phakathi kwethu sobabili. Ungalingi uyithi vu. Hawu, kuleka mphathi wami. Uyabona mina angikhahlelwanga nje ihhashi nje esifubeni nje ngalo ugcwame elisha lo othi ungaphuthuka indaba kusole lona libe ley'phuthuzile vele. Hayi, kuhle ngoba uyazi. Hayi, kulungile mphathi wami. Angibonge mina. Wagiya ngesibhakela ziphe zakhe induku wagiya ngesibhakela ziphe zakhe induku wagiya ngesibhakela ziphe zakhe insizwa wagiya ngesibhakela ziphe zakhe wagiya ngesibhakela ziphe zakhe induku wagiya ngesibhakela ziphe zakhe induku wagiya ngesibhakela ziphe zakhe insizwa wagiya ngesibhakela ziphe zakhe induku wagiya ngesibhakela ziphe zakhe induku wagiya ngesibhakela ziphe zakhe induku. Wagiya ngesibhakela ziphe zakhe induku. Wagiya ngesibhakela ziphe zakhe induku. Vele umfundisi la ekhaya iba kahle nje kuwe. Hawu kanti wena nkosazane vele mina umthetho wami nje vele ngiyafaneleka. Kuzomele usebenze ngokuyimisela-ke. Hawu ekusebenzeni-ke hawu shentshweni. Mina vele ngiyasebenza wena nkosazane futhi angilokhu ngikhuluma nje kakhulu ngathi yile lo mongameli wamabhinca lo ohlala ethola umqhele lo ungizwe mchunu. Mhlawumbe-ke singale ofisini kababa kukhona ekumele naye akwazise kona ngaphambi kokuqala nje ukusebenza. Oh hayi singahamba nkosazane. Hey, yabona indlela engijabule ngayo. Ngathi ngingachamela efrijini. Let's go. Baba na umsebenzi wakho nje. Emzala. Wase umuhle kangaka mzala manje ngathi upapa peni ngey'khathi zakho. Uyabona-ke mzala, sizobekana izandla manje. Usungifanisa nabo Papa Pewu. Wena ungathanda ngikufanise nolenile letswelenyane lo obedlalela amakhosi. Hhayi mzala. Kodwa mina ngikufanisanga be umuntu omuntu ungabhecele musa. Hayi hayi nina ake nime la. Eh wegundwane usuzosebenza nalomzala wakho kusukela manje. Eh konje kuthiwa bani igama? Oh hayi mina mnumzane ngumbheka phansi onjengomgodi wesambane. Angithi uzwile ke Gundwane. Usuzosebenza nesambane sakini. Ngithemba ukuthi umsebenzi uhamba kahle. Nizobheka ama-security-ke ukuthi angene wonke. Bese nenza isiqiniseko sokuthi abasebenzi baphephile. Siyezwana? Ah sizwe. Khululeka-ke lapho nkosazane nje lokho kubeke ezandleni zami nje khululeka wena. Wena-ke sambane uyasazi isilungu. Hawu ngiyasazi nkosazane kakhulu isilungu. Okanye okanye mzala. Wena uyasazi isilungu. Hawu shiya umona dala. Mina bengisikhuluma isilungu no-Edward. Ngithi lesikhathi yena beyidelela, lesikhathi mina beyikhahlela. Hhayi lesikhathi yena beyidelela mina beyincela lokufinyila yayo. Ube mzala. Isona silungu lezo. Ebezwa kodwa u-Edward, bengizwa ukuthi ngithini. Yazi wena sambane. Khona kuba sengathi isilungu kodwa kuyona i-English le. Uzohamba nogundwana. Uma bekhuluma i-English uzokutolikela ukuthi bathini. Uyangizwa? Hey hayi, mnumzane nje ngibonga kakhulu kodwa umusa wakho ukunginika umsebenzi. Hayi, bengiwudinga kakhulu lo msebenzi. Hayi ubonga le ndodakazi yami le. Oh, uHenry. Hayi ngiyabonga Henry. Hayi wena. Kuthiwa Helen, hayi Henry. Hawu iyafana le nto. Hayi, ayikazi nje afana. Phumani nisebenze. Ah, siyabonga. Wena uthi Henry ukushaya. Gundwana. We are Manjingelane of four. We are the Manjingelane of course. We are Manjingelane of four. We are the Manjingelane of four. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelane of four. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelane of four.